Makhosi. Ngabe khona nokubonayo? Hayi, ungamjahi. Ngeke uzosho uma ukuthi khona akubonayo. Indodakazi yenu amathambo angibonisa ubungozi uma ngabe ubani onquma abantu bethu njengamanje uphansi phezulu ubhekana nendodakazi yenu. Oh Nkulunkulu wami. Yazi untomzethu uNkulunkulu wami uyifake yena kule nto yazi. Hayi, uzethu usuke lapha nje wathi eThekwini. Manje bona laba bantu bathi benzelana vele lento. Umuthi banquma abantu basebenzisa izicubo zabo ukwenza umuthi. Umuthi? Ukho konke okuhle kuqhamuka ububi. Ibona lezangoma abathakazi abanamandla nalamadoda anemali eningi lapha emphakathini wethu. Bakhipha izumbulu zemali ukuthenga lezicu ukuze baqinise amandla abo. Umnotho konke lokho abanakho. Ngabe uyabona ukuthi baphi? Yena untomzethu uphi? Amathamba wangivezeli lokho. Angivezeli ubungozi aphakathi kwabo. Kodwa ayahluleka ukungivezela ubuso balabantu abenza lobungozi ukuthi bakuphi khona. Hayi makhosi